Kusho ukuthi la udaba lendandatho luyaxaka kakhulu ngoba abantu abaningi bayabuza ingalo, abantu abaningi bayafuna ukwazi ukuthi ukube ufaka indandatho ngasho ukuthini. Nathi-ke isizobe sesiphendula-ke la ngalokho esikwaziyo. Uma kwenzeka kukhona esikushiye ngaphandle, akuyona inhloso yethu ukuthi sikushiye ngaphandle. Uma kuthi futhi awunelisekanga ngendlela esichaze ngayo, kuyoba yiphutha besingafisanga ukuthi unganeliseki. Inhloso bekuthi uneliseke, uphenduleke, ube siyagculiseka. Mina-ke igama ngupastor-ke, bhaki asilibheke udaba la. Qala kanjena-ke. Yenza okubalulekile ezofanele sisasilapha la ekhaya bese kuyaqinisekisa futhi nje umuntu ofona ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Izikhuze uma ufuna ukungathapha, zikhuze futhi ungawathumela ama-SMS. Ngumthabi @mthabisi uthi ukuphupha bekufaka iringi ngumuntu ojola naye kungaba kuchazani. Basajola kodwa semfaka iringi la muntu. Wabuye futhi umthabisi uthi siyabonga, bengicela ukubuza ukuthi ukuphupha ufaka iringi othandana naye kungaba kuchazani. Shuthi lapha ubuze kayi-two times. Waqala wabuza kule wahamba amaviki wabuya. So then comment section or these things le mibuzo le iku-comment section ikuma different videos khona la ku-YouTube. Uphupha efakwa iringi umuntu athanda naye. Kwenzeka nawe uphupha ufakwa iringi umuntu athanda naye. Asibeka nje. Yini iringi? Iringi indandatho ngesizulu. 1 uma uphupha la umuntu wakho singabe sikuthathe njengophawu luhle uma ekufaka indandatho, ngoba lokhu esikhathi singe kungasho ukuthi lo muntu angasakunike uthando, ukwethembeka, nenjabulo noma ke nesikhathi sonke sakhe. 1 kaPetru chapter 4 verse 8. Kunakho konke ibani nokuthandana okunganqamukiyo ngokuba kuthando lusibekela inqwaba yezono. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu wakho sikuthathe njengophawu hluma ekufaka indandatho, kuvamile ukuthi kukhomba ukuthi lo muntu angeke akuphoxe noma kudumaze ngenxa yokuthembeka nokuzibophezela kwakhe kuwe. KwabaseKolose 3 verse 14. Kepha phezu kwakho konke lokho yethembanani oyembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. So shilo umuntu ngenzeka unalo uthando, unako ukuthembeka, uzibophezele kuwe. Yabona, umuntu uzimisele ngawe. 3 futhi uma uphupha la umuntu wakho sikuthatha njengophawu oluhle uma kufaka indandatho. Lungabuye kodwa lukhomba ukuthi lo muntu kungenzeka uyakubopha futhi uyakubiyela ngoba engafuni umlahle ngokuhamba kwesikhathi. Usho ukuthi lento angakufaka indandatho lo muntu ngoba lo muntu kukhona manje izinto aseyisebenzisa ezokukubopha, zokukubiyela ukuthi ungamlahli, ningahlukani ukuhamba kwesikhathi. 4 uma uphupha futhi umuntu wakho kube uphawu oluhlume ukufaka indandatho, ngoba lungabuye luchaze ukuthi kungenzeka ukhethwe isidalo sakhe wena. Njengoba ufaka indandatho kusho lesi sidalo isona ke sikukhethile. Yabona? 5 kodwa futhi uma uphupha la umuntu wakho uphawu olubuye isikhathi uma ekufaka indandatho, ngoba kwabanye kuyenzeka lokhu kukhombe ingxabano ngingqothweni yami ngabasa. Yabona, ngenxa yokuthi mhlawumbe akathembekile noma zange enze ukuthembeka esikhathini sendlule.
Number 6, kuyenzeka futhi uphupha umuntu wakho kuba uphawu olubi uma ekufaka indandatho. Kwesinye isikhathi kungakhomba ukuthi kungenzeka nje uhambe kube khona into ewuqhekeko phakathi kwenu ngenxa yezigadla ezimbi, depending ukuthi le ring uma beyifaka ikade ekuhlala kahle, kade ingasinkulu, kade ingasincane, ngoba ngenzeka kufake le ring ibe ncane, noma ngenzeka kufake le ring ibe nkulu, ngenzeka kufake le ring mhlawumbe iring endala egogile, ngenzeka kufake le ring esiyerusile, ngenzeka kufake iring engekho sesimeni esifanele. Ngiyabona, ngenzeka kufake iring eplastic, konke lokho kubi. Yiloko besingakusho ngokuphupha ufakwa indandatho umuntu wakho ojola naye noma oshade naye. Kubi kakhulu uma ikhipha kuwe, lokho kubi, but mefaka kuhle. Sesiningi, the only 2 chances ukuthi angaba into embi. Siyabonga, blessed.